Ngiyazi lento izobuka njengenganekwane kodwa ngiyafisa ukuyixoxa. Ngokwesifiso sami bafethu ngiyafisa ukugana. Yabona leli bandla eliganiwe. Ave litotosa emakhaya mfethu. Futhi engathi ungathola lo impela lowaziyo ukuthi indoda yini. Hhayi labo lolele labo esesithandana nabo manje. Yabona nizoke nithi kuwumcimbi kini bese igijima imanzi yakho laphana ezansi kwegceke noma emva kwezendlu kanje ikekela bese kulokho kubuza obaba ukuthi hey kwabani lo thiwa yakathuthukana lapho nawe uzwile ukuthi bayabuza ukuthi okaba uvele uyithulele ushaba ufweni bethi hayi akathuthukana uma kabani thiwa hey madoda hey bese ihlebe imbevu laphana hey madoda hey afuna kwasabazi ungadlali kangayo uyambona ukuthi ukhuthele impela zikuyale bese lokuhlala kancane uthi ayawuzwa baba khona kuba bekumaziyo akithi okutshela kahle ethi hayi uqinisa kakhulu ekamerweni yabo ngalesikhathi ekhala ungumdabukeli uyajabula ziyamazi ngazi nje ziyamazi jwayele ukuthi mangabe inifica nabafana nesiqoqo ithi hayi phekwa abafana ithi mabhebheni uthi nizimpela phansi ethi hayi yabona ntombi noma uyishela ufuna ufike uyishela uthi hayi bani ngiyakuthanda bese ubuka la ngezansi kokhala bese izobani ukuthi umfana kadle ufuna lento le yabo yabo okuzalana kuleyo kugana ekseni uvuke angithi ekseni wena wenza lutho mhlawumbe yonke into icwecwe nje i-right egcekeni mhlawumbe kuneyinkomo yilokhu uyikhala amankonyana ehlukanisiwe neyinkomo lapho kulokhu uyikhala imizana ilunguzana amankonyana asho ukuthi full isibaye inkomo lokhu zinzima yabo bese uyaphuma lokhu ujika thina nje lobo abangasekho mhlawumbe hlangana babo bomndeni mawunomcimbi bese uphuma lokhu ujika ukuthi inkomo ukuthi siyagula yabo ngeke bese ubiza ingane yakho nje encane yomfana ehlakaniphile awuthatha umuthi lapha ehlanganisa umuthi sibambele yankomo yabo ebese esibayeni usabhizi yabo bese kuyabona ukuthi uyaqeda bese kuthunya ingane entombazane kuthiwa izokutshela ukuthi ukudla sekulungile noma kuzingane nje ebuza ukuthi kuthiwa ukudla sikubekele baba yezo i-moment nje leso esayibuka kobaba ke bese ungitshela ukuthi awufisi ukuba ubaba hayi bafana uthi uyazi egcekeni kuthiwa thola baba kuzokushaya lapho nawe lokhu uthuleke lapho uhleli noma yini ngani emikhaya yabo ufike usubuza ukhalani lo siyachaza ubone ukuthi ngathi rightana kancane kodwa futhi ikhalela ukuthi ingane bese uthanda zomshaya yabo bese bafethu hayi mina hayi lezatho bafethu hayi ngiyexoxe kushonile ilanga hayi ngixoxe kushonile ilanga bafethu ukuthi uma kunomcimbi wena uvuke ekseni thiwa baba sibani ngeke phela uhamba ungasahlambile ngisho ukuthi uyohlahlela ngeke usubekelwa amadansana akho namaphuzu akho aphorishiwe nje kahle abhonwa kahle amadansana ayini wena ekseni ufika namadansane lawa yellow noma orange noma blue kodwa clean hlinzi hlahlele hambe nopheka inyama bese kufika abantu bese iqhamuka imandi yakho iqhwebe ngale emva kwezindlu noma ekubhalela la efonini nithi bengithi angisho ukuthi baba keze zogeza ngibona ngathi sekufika abantu cela zogeza bese usahleli nebanja ulishiye nje bese ulishaya ngehla lincane bese ulishiya bese ufike ungena endlini sekubekwe impahla zakho phela kwambed mhlawumbe ubhizi noma ngekho busy umfice nje ekulindile kancane yabona ngesikhathi ekulindile kancane akafuni ukuthi ulokhu ubona naye thana uma sibani naye ngiyabonga ngiyabonga bese ubamba iquick encane yabo bese uyageza ukuthi hey bese ngikhathele yabo kuhleke lokho bese yaphuma naye eqhubeke uyolungisa amasaladi phela bafethu kumele singakufihli ukuthi siyoganela abalungisa amasaladi hayi laba bahlinza imali laba babhubha amathumbu lokhu bangenjalo inkosi yami hayi sangamane ngingagana mina ngilokhu ngichaza ngithi hayi uthi unenhliziyo enhle lokhu thiwa samthanda uma bani ukhuthela bemenza ilimi ukuchumbusa amathumbu hayi ewasha nosu cha mina ngeke ilona nje impela yabo ngithi yabona ke mangabe kunomcimbi emndenini khona ubaba wakithi futhi enginokubukela kuyena unezinto zakhe nje uright namakhosikazi akhe awu3 ngagcina u4 ngabona ngathi ase u3 lowana
or noma ikanjani, noma ngathi ufika akahlinza kwenze lutho, ufika hayi ukuthi uyayitshela, ufika nikezwe indlu, yabo, kuthiwa hayi babani uzohlala lapho. Abamaziyo bathi ubaba umxabanisa, hayi bafethu, bahlala kwamaphumulo emvoti, ubaba umxabanisa. Iy'moto zakhe y'bhalwe ukuthi imali iyaxabanisa, yes. Ufika emcimbini esehamba, bese kuthiwa hayi babani, bese kuthunyelwa ingane, kuthiwa hey, hamba ngenisa ubaba lapha endlini, hamba nomakoti bakhe nabanye obaba. Ufike bengeniswa endlini. Uyoze esithebeni mangabe sekudla nje abantu abaningi, aphinde futhi athi shenxe abuyele endlini noma ephume ngoba esevalelisa bese hamba. Ukuba nemali-ke lokho-ke, ngifuna ukubuke-ke izinga lokuhlonipheka uma ngabe unemali. Angisho lutho abafana, isokana abafana, isokana, mina ngeke ngaganwa, nazi lowo moment. Uma kukhona ngiyishilo ningikhumbuze.